Let us get this in the course. Mark chapter 16. Especially my exam and church. For this, okay. Sunday school, we are going to focus about you. So get to the we don't have any announcements except that September we festival. So we preparations are festival. Local committee will be activated. We festival. Yes, God bless you. God, Mama, we festival. You we festival. Teenagers, we festival song. But that does not stop groups. What you know, after we mama. Abantu besifazane bangayihlanganela benze lokho abakwenzayo ne-youth ngoJuni ngahlangana izenze lokho efisa ukukwenza kodwa nje thina sohlangana kwi-festival. Alibonga abalenkosi. Thank you so much for prayers. I've been on the road driving right through iPasika and imikhuleko yenu yona engithwalile kuze kube manje. Alibonga igama lenkosi. Siyabonga kakhulu umfundisi imali. I got a report from Scott. But went too much. Too much. Ngifisa lokho nje mase sikhiphile sathi endaweni fika usimenge kahle. Especially mawukhishwe yimina ngoba mina ngiyaziwa ngiyashaya. Manje ngikwazi ukukhipha nje into lutulu nami ngingayazi. Ezofika abantu alibonga igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Last week babutshantshali bayekade ephumile naye. Thank you so much. Siyabonga ubutshantshali. La ekhaya bafundisi bala ekhaya ngicela ukubakhulula. Qalani ukumenya ngaphandle. Asibuso uzoba ngale pulpit. Le pulpit lekayikhona. Amen. Hallelujah. Amen. Le pulpit lekayikhona. Phekana wena ngaphandle. Amen. Kwenza ukuthi ikhonja ukwazi ukubusa kahle. Amen. Ngizwa ngama nje uyampitshela ngoba ukuthela so uyabuza ukungena nini. Ungena. Elikayikhonjwa le. Yezwa abasana. Elikayikhonjwa le. So manje asithethelwe ikhonjwa. Amen. Thina siphume siye ngapha. Yezwa ka? Nami nje ngifikile ngishayisa lutho. Ngoba ungibona nje ngekho ngePasika nithi. So wayesengidabukele ethi hayi namhlanje awungene. Yabona kodwa hanje sengaliclaim ngithi hayi mina fanele ngingene elikayikhonjwa le. Abantu bakayikhonjwa la. Haleluya. Icacile. Amen. Ngikhulula ikhonjwa. Ngana nabakwazela. Ufuna ukufumbathisa. Ama 500. 1000 Dr. Mfundisi. Khona uzothi mawucabanga uplana umqala amaplan umuntu ongamazi kahle. Amen. Mark chapter 16 we are reading from verse 1 through to 5. Selidlulile isabatha Maria Magdalena Maria unina kaJakobe noSalome bathenga amakha ukuba beze bamgcobe. Ekuseni kakhulu ngosuku lokuqala lweviki beze ethuneni ekuphumeni kwelanga. Bakhuluma kodwa bathi kubani abusigingela itshe lisuke emnyango wethuna na. Bathi ukubheka babona ukuthi itshe seliginqiwe ngokuba lalikhulu kakhulu. Uthe bengena ethuneni babona insizwa ihlezi ngakwesokunene yembethe ingubo ende emhlophe bethunga. Amen. Yesu lenkosi. Angifisa sibonisa ngalo kuseni. I'm tempted to preach, but I want to teach. If I happen to preach, please and I'm going to be slow. I'm going to be slow. Kuthiwa sendidlulile isabatha. Kwakuyisiko labaJuda ukuthi abantu ngoba uJesu akuyena oqala ukulengiswa. Kwakuyi-punishment eyayenziwa kubantu abatholakala benamacala.
That is why it was common cause. So le nto kulenga kaJesu isimanga sikhe kulengeni kaJesu ngoba bevela abantu belele. Amen. Isimanga sekutheni ubani lo owayelenga ngoba uyezwa leselelesi esinye angaze singabi njalo kodwa esinye saso sithi uma uyindodana kaNkulunkulu zikhulule nathi usenze njani yini kodwa uJesu angasikhululi. uJesu had all the power yokusikhulula kodwa into edala angasikhululi ukuthi sithe if you are the son. Uyikhulula kobe kumele ukuthi he is trying to prove into avela yiyo. Uma indodana kaNkulunkulu usikhulule bese ndlule usikhulule. Lesi sinyiselelesi sizwala sithi seqisa amazwi sithi awumesabi uNkulunkulu wena. Thina la silenga nawethu amacala kodwa lo akazi simazelana obiselelesi kodwa lo olenga akanalo icala. So in other words ummangaliso la it's not about ukulenga, it's about who olengayo. Lo lengayo akafanele ukubala ngokwe judgment yabantu kodwa uNkulunkulu ukhetha ukumlengisa futhi mayimlengisa angamlengisi nje yedwa amlengise lezelelesi ezimbili. Lezelelesi ezimbili zimele umphakathi wonke ukuthi when it comes to Jesus sohlukana kabili. Kukhona abayomnyonkoloza bamdelele kodwa khona abawuthi umkhumbule. Ummangalisi ukuthi ubani le. Now one of the things ukuthi esiphambanweni akuvumelekile ukuthi ngesabatha kube khona into lengayo. Fanele babalengise bese ukuthi mase kuzoqala isabatha bese kumdilize. Isabatha akaliqala ekseni iqala ngo6 ntambama. So ke njengoba emdiliza nje bamdiliza akakashaya u6. So uma bemdiliza naye le Dr. Joseph waseNathiya indoda yaAfrika ihamba iyaPilate iyocela isidumbu sakhe ukuba iyosinqaba ethuneni layo. Abantu abethenga ithuna ekwile tradition babethenga ithuna liqoshwe igama lakhe. In other words leli thuna linegama lika Joseph waseNathiya kodwa phakathi kufakwa uJesu. The significance of that. Eyokuthi lo kufanele angene akangene kodwa uyangenela. Ungenelwa elingaqoshiwe igama lakhe. And ithuna linamandla okubamba umuntu igama lakhe liqoshiwe. Manje lo ufakwa la ethuneni okunesilone la. Okusho leli thuna is on loan. Ngoba at a certain time uJesu azange akhulume ngokufa kwakhe angakhuluma ngokuvuka. They were sure ukuthi uzovuka. Indaba yokuvuka kaJesu akubona abantu abakholwa yena ababeyikholwa ikwakholwa ngisho izikhulu zikahulumeni. Ngisho amaRoma ayikholwa ukuthi uJesu uzo. That's why bathumela amaphoyisa ukuthi liyogada ukuthi. Amen. Now, bamthula esiphambanweni bamfaka ethuneni. Uma bemfaka ethuneni amadoda onke akasekho. Angiphinde ngisho amadoda onke akasekho. Amadoda onke ayilandela uJesu ayingasekho. Niyeza amadoda njengoba ngihamba manje. Amadoda onke ayihamba noJesu awazi. Manje mayisasho nazo bulawa nowenza kodwa ngizwa kuthiwa abuyela emsebenzini yawo. uJesu nje mevuka wabafica uPetro bedoba. Okusho ukuthi they resigned from the assignment ayibanike yona. Babuyela emsebenzini yabo. Ngesikhathi ngicela sibe sethuneni. Njengoba kufakwa isidumbu ethuneni. Kwase inqwa itshe elikhulu lalivalwa kanjalo ithuna. Kunqeba itshe elikhulu emnyango wethuna. Umnyango wethuna usho ukuthi ke uvaliwe. Izikhulu ke ziyahamba ziyaPilate
zidlo umkhohlisi esaphila wathi uyovuka. Sisaba ukuthi ungenzeka abafundi bakhe. Ngifuna ukubona ukusebenza kaNkulunkulu. Mefuna into yenzeke kube nesiqiniseko sokuthi yenzekile. Manje ke bayithe uzovuka siyacela ukuthi akuthunyelwe lapha amasotsha ayogada. Ngaphe kwaloko sicela ukuthi intshe lingabekwa nje balihlale libekwa kodwa lisealed. It must be sealed. Seal ukubekwa kophawu oludala ukuthi uma like lagudluzwa mawusuthi uyalibuyisela kunzima ukulibuyisela ophawini. Bazobe babona hayi khona usosini. Phela lokho akubekwa amaphoyisa ukuze ngoba abafundi bakhe kungenzeka bafike bamtshontshe. Lama khosi sesikhuluma ngawo. Ngoba funda. Selidlulile isabatha. Maria Magdalena no Maria unina kaJakobe no Salome bathenga amakha. Mana lama khosikazi okhulunya ngawo la. Ayile thuneni. Ayile thuneni. Asifuni evidence ukuthi ayile thuneni. Uzozwa inkulumo yawo mayiqhubeka ukuthi aworried about itshe elibekwe emnyango likhulu kakhulu lizokunqobana. Okusho balibonile itshe. Kodwa ngicela mama siyani balibonile itshe ubukhulu balo bazikhala babonda banamandla. Kodwa nevertheless kufakwe umuntu abamthandayo kulo. Okufanele bayoqoqa amakha. Baqoqa amakha bazi kahle ukuthi ama itshe elibekwe lapha abakwazi ukuligudluza. Kodwa abaqoqeli ukugcoba itshe, baqoqeli ukugcoba umuntu ongaphakathi. Yes or no? There is a stumbling block. Lelitshe elivale lapha. Ngicela sibuke manje. Lelitshe for this study. Livale abantu abafuna ukugcoba uJesu. Abakwazi ukuza bazomgcoba. Bavinjwe yitshe. Kodwa nevertheless bazi ukuthi itshe abanamandla kulipho. Abayeke ukuqoqa amakha. Abayekwenza ngisho lo wena ngoba wena uyayeka ukwaqoqa. When you always focus on the stumbling block. Uthi akuyefana noma ngafuna ngizoqhubeka kanjani ngoba vele khonetshe. But noma kukhonetshe somehow they just get conclude to eqoqeni amakha. Ba collect ama spices. Abawaqoqeli itshe baqoqela ukugcoba umuntu abahlukaniswe naye itshe. Yes or no? Now, look at this. Uma akha bewaqoqa. Sekuyenze into. Ukhona itshe. Babuye bahamba ekuseni uselovivi. Ama chances okuhlangana nomuntu ongabasiza awekho. Bahamba ngesikhathi usizo benene bakwazi kodwa bayogcoba uJesu. Ovalelwe ngetshe elikhulu abangenamandla okulisusa. Ngoba ukuba ubina bekuzothi ake ngibe ngane kuse khona kuzocela amadoda athile asiphushele. But laba bahamba kuseminyama akukabikho umuntu ongabalekelela. Into engiyithanda ngabo nansi. Njengoba behamba endleleni bayaxoxa ngalelitshe. Albamisi ukuthi bangaqhubeka. Baya phambili kodwa bathi ubani usidinqela. Conversation yabo it's about the story. Kodwa ababe bayaqhubeka. Ba aware of each to an extent but sekuyilona any topic of their discussion. Ukuthi ke njena manje there is only one thing that stands between us and the body of Jesus. It is the rock elibekwe emlonyeni wethu. Baxoxa ngalo ungazi manje angikabe sifazane bonke. Bathi ubani okusho akekho la. Bona. Bathi ubani oyawusi ingqele. Funda khona. Bathenga amakha ukuba beze bamgcobe. Ekseni kakhulu ngosuku lokuqala lweviki beza ethuneni ekuphumeni kwelanga. Bakhuluma bodwa bathi ubani ukusigingqela ini? Bana ngoba asinawo amakha. Hayi bazalwane. Lento awunawo amandla. Yezwa kanti? Lento obhekene nayo awunawo yini? Into yakhe ezokulimaza ukuthi ungawumukela ummangaliso ukuthi ucabange namandla. Kanti quicker uvuma ukuthi amandla njani?
Awen, asinawo amandla ubani. Siyamdinga umuntu ongasigcinela kodwa ubani. Ngoba akekho la phakathi wethu. Awukezwa? Lokhu ufoko ukuphethe ngisho odokotela sebeshilo. But lo it's a condition. Yabona khona ukufaka ukuthi condition. Odokotela basuke behlela ngezansi bethi condition. Bese uthi hayi le nto usuyafa yona nje. Usuyi-manager nje ulokhu udinga amaphilisi lawo. Lokhu amaphilisi. Kofika la khona la ikhathala khona amaphilisi. Isithatha nje kodwa yabona ihamba nawo. Ihamba nawo nje lento ihamba nawo. Yabona nawe sizihleli masuzu ikhanda lakho bese awulokhu ugesi ukuthi ikhanda lami. Usawuthi awusebenza yakho ihamba nawo it's a condition. Abelungu bethi i-condition benzela ukuthi mususayiqala. Ngokuthi usuyilaphe. Vele manje uthi seyingxenye yawo. Ngikhuluma nomuntu njalo manje kusene. Othi mina sekushiwo kwathi i-condition. Mina sake sihambisa umkhekazi wami omdala umamabaso wasesibhedlela ayisobaba. Ngangiseyibuyisa umsikhathi. Wayisobaba esibhedlela ephethwe ushukela, high blood pressure, zonke lezo ziphelele kuyena. Yilo ngamazi ugwinya amaphilisi. Ingane yakhe ingakayisheli. Fika yayishela yamqoma ugwinya amaphilisi. Shaka nayo ugwinya amaphilisi. Ephila impilo yamaphilisi. Ngangicabanga ukuthi amaphilisi awahluleke. Kodwa one day she just fell ill. Bamthethe bamsesibhedlela. Wanjiswa ubaba ongizalayo. Mafika esibhedlela ufika udokotela hayi medication yonke it's in your system iyona umzimba wakho ungasarespond. Just go nithatheni niye ekhaya niyohlala naye nje nimenze afe comforting afe comfortably. Athi ndonixoxile sindaba endala aboningane zakhe nimenzele itiye yabona mhlawumbe uzofuna iphuze itiye kodwa nje afe kahle. Angikho nje mangifika ngivela emsebenzini mangifika ekhweni ngifika awunabe baba uyafika baba athi hayi udokotela achithe izandla baba kuthina yini bathi abuye azohlala lini usho udokotela angithi ngiphethe ukuphoyisa usho udokotela ngivele ngibona icala udokotela uzokutshengisa isangazo udokotela oshela amazwi ukuthi udokotela mina ngicela nami ngitshengisa udokotela ungene emotweni ngithi ngingamshisa amba naye basiza emotweni sifike udokotela vele ambone esahlele ebhentshini athi mama were you not here before? Athi na yes I was here. I'm mkhwena wakwami bese mina ngukapteni uNdlovu ngivela lapha emaphoyiseni ngizozwa lento eshayo. Udokotela oh captain I'm sorry man your mother-in-law there's nothing that we can do but there's nothing that we can do imithi yonke ibisystem umzimba awusasipona ngishilo kulaba abantu befika abomlalisa kahle ekhaya bamphathe kahle ukuze afe peacefully. Singafika ukuthi sifike kahle saphuma sagoduka naye. Sunday we went to church. Sathi sekuzuma ngelucingo ukuthi usihambile. There are people abanesimo esithi if God does not do anything it's over. There are people that are faced by storms. Basakhanda ukuphila kodwa intshe limphakathi kokuphila naye. Ngoba lo ndaba ethumele ukuphila. Wena ukubonga njengoJesu ukuphila okushuthi laba abangahamba bafuna ukuya ekuphileni kodwa kunentshe elimphakathi kwabo ngokuphila. Bafuna ukuligcoba ngamafutha. Okushuthi they want to partake of the healing that is in there kodwa bavinjwe yintshe. Kunabantu who don't know impilo emnandi. Kunentshe. Kodwa
ayazi phakathi kwabo nenjabulo yabo kunenje njalo bafike bashayisa itsheni bahlele engicabanga ngamandla. As a matter of fact, they've been taken advantage of our prophetic izangoma inyanga zithi zosusitshe elilitshe lelitshe ifike inyanga iqala idinyanga uthi wopha ngca iminika imithe babala yabona ibisithi goduka ufike ekhaya uthi uyayenza lento ingasebenzi ubuyele emuva afike ukuthola iphutha kona kuze wenze kanjani uthi nenze nje ubusha isho ukuthi wenze kanjani bese ngashongo kanjani hayi ukuthi yini nayo uyalazi ukuthi yitshe engasuswa nyanga kunabantu sekwahluleka kubethelwa kunetshe awukuyezwa bezana kunabantu abahlaselwa yi-premature death umuntu wakhona nje mele yothi 40 useyahamba and people ukuthi manje beya 40 uya esithi nobaba wahamba before afike 40 nogogo wahamba before afike 40 nomkhulu kuthiwa wahamba before afike 40 oshudla ikhaya yakho umuntu ozokhula kunetshe elimi before aging akwenzeki lutho. But these women, they don't give up. Balibonile nje bathi kodwa asenze sinomwenze esingakwenza uqoqa amakha elalela bonke ebusuku amakha balela abanye kodwa khona amakhosazana aqoqa amakha khona amakhosazana aqoqa amakha nje athi siyothoba umzimba kaJesu. We will not be stopped by storm. Noma itsheli ikhona sohamba siqoqa ngalo ubani oyosiginqela kodwa amakha sesiwaphethe ngoba ingozi yokuthi iginqwe itshela namakha waphethe ngesikhathi sokuqoqa amakha and get ready ngoba lento ungakwazi ukuyenza ngifuna ukumamezela namhlanje lento ungakwazi ukuyenza ngoba funda bakhuluma bodwa bathi ngubani ekusigingela itshe lisuke emnyango wethuna na bathi ukubheka babona mana ngoba bathi wenze njani awugogo benze njani bathi ukubheka yebo babona ukuthi itshe seligingqile ngesikhathi bekhuluma ngalo khona ligingqayo ngoba uyabona laba bezayo banawo amandla okuligeka ikhona into agingqela yona ikhona into ngoba uyazi awunawo amandla okwenza kodwa usiyakwenzela wona ngeke kuphunyuka uphinde ukufuna wena qoqa amakho uhamba ubheke khona uthemba onamandla ukuthi in other words when they got near the tomb mama babheka lelithi abakhuluma ngalo abahlokhe ngoba bathosa igingqela ligingqa ukukhuluma kwazo ngoba uyezwa uma into ingaphekwakho abesiphuthuma ezokwenzela angazi ukuthi leli phasika yini lekuhluphile angazi ukuthi yini le emphambi kwakho nempilo ekuhlukanisa nokuphila kodwa today I want to announce ukuthi amatshe ayaginqwa ukhona oginqa amatshe abazalwane ukhona oginqa amatshe beginqa amatshe akacela usizo kuwe wena uthi uyabheka ufike seliginqile ayaginqwa nje basinde nje ayaginqwa amatshe uzothi ufike ekhaya ufike seliginqile lento ikuhluphile uzofica seyikwe noma umsebenzi wakho uginqa amatshe wena okwazi qoqa amakha ungasihlulekisa ngokuthi once you think about the stone that is blocking you bese ucula ngalo hamba uthembe ozoginqa sorry about this language we had the ages angidaba bavalele idwala lensindiso balivalele netshe le mabhana mayiginqa itshe ayiginqi bese iginqa bese ihlala phezulu itshengisa manje ukuthi lento epinguvela ngine-authority kodwa phela babona indoda egqoke esimhlophe ikhona i-account ngithi eka-Luke noma eka-John i-account ethi abantu mebeyibheka le ndoda bacabanga ukuthi umbheki wensimbi kanti uyena kodwa baliginqa isihlala lento engakulalisi khona namandla okuhlala phezulu lento ekugijimisayo
khona ongenandaba naye uyigcina amaqeda ahlelayo ngoba mehle phekwa it's a sign of authority ukuthi ngiphiwa amandla esizulwini nasemhlabeni awukezwa kahle so the old king amaqeda ahlala phezulu hallelujah mabe mbele any account ngoba ithi basebebuza ke bathi babantu bosethuleni bambone ngekho abama-associate nayo bambeka labe mgcinelelwe bathi ingubo ngoba wayengabaleki wayeyigoqe kahle kusho into wavukela isikhathi igoqa kahle bathi bafika zibekiwe zigoqe kahle wayengabaleki akuyena into eyivuke banele akuyena into wantshona umuntu owavukela isikhathi ondlula kahle umbheda bebebona babeka kahle bafika phambili into zonke zibebeka kahle basebephuma bebephuma bebhala besithi wakhala Maria bathi inkosi yethu bayithathile asazi ukuthi bayibeke uma uwena ithathile sitshengise la uyibekele babuza kuyena sitshengise la ukuba siye siyithatha bagcinele abazi yena osebeka abantu bathi kwavuleka amehlo nasethi hambani nitshele abafowethu ukuthi kuvukile sokuhlangana eGalile bavuleka amehlo uthi yena le bambani vele yakhahle litshehla lapha ekwayo iyaqina ukuthi uma befika ibachazele bakhona indlela ukuthi uJesu kasaba uJesu kasaba uJesu lihlaza kasaba lento usathana kufanele ngayo ukhona namandla aphezulu futhi mayiseyidingile uhlala phezulu usuke esesayina ethi never again let me hlupha ngoba mina nginamandla aphezulu angikazini ehluphile uyazi nawo ujwayele ukukhonza kanje basi kodwa indlela olukhonze ngayo kodwa ngitshela ikhona into ehluphile khona impendulo eyilindele uyezwa bazali khona impendulo eyilindele and le mpendulo iyashesha uyezwa bazali iyashesha manje engathi ungayithola namhlanje ngoba khona abantu abadlula bethi if God does not do anything today it's over but unfortunately for you ufike khona nginqamanje nelakho ngeke agingqitshe elibekwe uPilato agingqitshe elisilwe ngering kaPilato agingqitshe kukhona amasoja amadoda agingqitshe amadimoni ekhona ayithi amadimoni ahambile ekhona aligingqe phambi kwamadimoni ngoba abantu bokuqala baziyo ukuthi uJesu uvukile amasoja igade ithuba abantu bokuqala bazi uJesu uvukile abagade and they gave a right report to the governor ngoba lithi babelizani mayifika ikhulu bathi uvukile bathi uvukile bathi izwana nomoya uvukile shintshani inkulumo and this is where kuthiwa they gave amasoldier a large sum of money amanda afinancewa ngemali amanda ukuze abe namandla ngaphekwe qiniso adinga imali and unfortunately abantu abaphethe imali abantu bamanga and iqiniso liswela umuntu olifinance ngoba what is louder is what is financed. People buy what is marketed. They buy what is marketed. Thina sikhule kukhona omo self khona lezweni khona manje khuluma idade lithi thina khuluma idade ayithemba uthi usabona umuntu ufike utapa le mente awumekile ngoba sazi omuthi sazi safety yabona manje ukuthi omo no safe bahleli lapha eshalofini babeke ubafika begcwele kodwa umuntu ubheka umeka ke abantu they buy what is marketed abantu they buy a line that is marketed they buy a line that is financed unfortunately iqiniso lilambela nayo imali laba inkosi ebavusile ukuba bazofinance bafike baqhanye bangafuni ukufinance
bahlala iqiniso lilambe. As a result nje wasila sibancane usuke artist ibethi neshow ngekasini baphuma la baye kwi-artist kuyoqulwa nje igido akhulunywa ngajegiqwa awuyezwa la ilocal church isenkingeni is under attack. Ilocal church attack ukuthi kunezinto i-entertainment industry iqindezela ibandla ngoba ithatha labo kufanele bese bakhonzisa labantu besiyafuna bafuna bashaya umjuxuzo mebekhuduka baye emakhaya olale emadodeni kumithwa kuvele emjuxuzweni inkonzo ifike empty kodwa idama ugcwele bakuyimoto kuphuzwa imichamo ephuzwa ugcwele uthi ehlele enkonzweni aphume kukhonzwa kukhonzwa khona esimbiza phansi baphuma la endlini athi vele iswaka lisho lesithengela ashiya inkonzo umama John futhi la ibizwe khona ngoba it's better than la ekhona. Awuyezwa kanti it's better here. My God. Innocent. Wayimila. Babeshaya imama lo innocent. Bephatha ibhamu lezo ama lezi esenze ipoyisa yini. Imoto izomlanda la ikhona. Iphutha abanenje wenza i-appointment ibe la kuleli khona. Wathela ushola endlini. Kuthiwa Jesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasipha nefa lethu liqinwe esulwini lingethintwe Jesu Kristu ulithemba wasuka la wangena wahlala lwakhala ucingo lwalaba bathi sesifikile pointini kwathiwa kule ndlela kuthiwa nguye uKristu nayo mini ufalasu wavuka esefika endaweni engcono laba basuka endaweni engcono baphumele phansi kodwa khona basuka phansi ababalekela phakathi awuyezwa kanti insizwa yakashabalala eyihleli phezulu okondeni idlubhiya lapho okondeni usabele edlubhiya lapha ehleli othangweni lakubo lapha kushiwo la endlini awangezakazala kushiwo la endlini kuthiwa igama elithi Jesu igama waqweqweza lapha esazobona ukuthi yini le
wathi mayifika la wafika ngqomathi bawushiya ubheka awuqedile ngaphandle wangena ngaphakathi wafika amathegiko wafika manje wathi akusaphumla umzalwane kusebe namhlanje wasiza yabagika manje angazi bawuhleli khona ubanjwe yiyo kodwa ngiyalazi itshela baba umuntu imbanga umuntu angabasinyakazi kodwa inkosi yamakhosi uJesu Kristu waseNazaretha yena mdala kunezinsuku uyizolo uyena mhlanje uyena phakade ngiyamaze wagika manje ngiyabona amadoda eshiya into zawo kwasala inipho amadoda ebizwa uJesu agikwa manje silosafika kuJesu ayikho into esingayikhomba sithi siphoxe ngayo ngoba waligika wahlala phela efuna ukulidelela alinalifayo wasinalifayo isono kasena mandla phezu kwakho noma uhleli ngekhaya yakho kodwa iminyango yejele ivuliwe ngoba ijele igqiwe akhathalele isimo sakho sinjani kodwa ijele igqiwe yesu sonisika mina sinawo amandla ongaphakama ngesingaphakama ngoba maligika wahlala phezu kwakho awashala phezu kwakho awashala phezu kwakho akakasukumi wenzeni abantu yabaquza alukhumbuza phezu kwakho ugijima nje kuhlelwe phezu kwakho ugijinyiswa into engenamandla uhleli phezu kwakho lithi iBhayibheli esiphambanweni wamphuca ikhala usathane ikhali zakhe azikho kuyena wamphuca zona and usathane befuna ukuyilanda fanele ayisiphambanweni usathane uyasaba isiphambano wathatha ngencwadi yekala eyisimangalelo eyayithi we don't qualify wathatha le ncwadi wayibethela la usathane engakwazi ukuyafika ngoba esiphambano fanele kuyofa usathane akafuni ukufa uyedwa wafa ngeke lincwadi noma uyayifuna ukuyilanda ayilandeki ihleli kude kakhulu isilwe negazi likaJesu uthi ncwadi is being nullified by the blood of Jesus ayinamandla uhleli phezu kwakho You've been a slave for too long. Uba slave siyento defeated. Enslave into that is nullified. Wena uquliswa icala owafound are not guilty. Wena wakho kwi-fine, my God, you are redeemed. The price was paid in full. You can't redeem something ngokoko half. Fanele athi uphelile. I've paid the price. So go uyolanda into zakho. Come for your forgiveness. Come for your healing. Come for your deliverance. Come for this is the great thing I was called and this look said well. What's the message to us? But today is today. It ends here. Leon will never touch you again. But the poor make a bit of Janjan. Uncle made sure. I mean that's this. He made sure. But the poor man make a bit of Israel. God, as long he keep it in the hall, they are not free. As long as Pharaoh and God not free. What about deliverance and aso bulala ngayikebeni labe phila khona kwabulawa isitha so uNkulunkulu akakhululi ayeke lento ebihluka ukuthi iqhubeke njalo uyayibulala when you get saved kwenzeka into embili kuvuswa wena kufuka ubisona ukuze noma uphupha emaphusheni wazi ukuthi wasibona lithi iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu Moses batshela ukuthi laba ababonayo baseGibhithe ngeke baphile. Inkinga yakho ukuthi iGibhithe lakho livuswa wena. And unfortunately siphile engqondweni alisekho. And iphile engqondweni manje wena lokhu uqalaza.
ngoba uNkulunkulu engafuni ama-escapees amkhonza ngqalaze emuva. Wayefuna abantu abazomkhonza bazi ukuthi imuva kudiliwe nayo. Ikhona into ayenza uma sebezohamba wathi ababoleke igolide lesiliva. Wayesebanika a special favor yokuthi uthi uboleka 10 akunike 100. Uthi uboleka 2 akunike 100. Babanika bahlula lokade becelile. Kanti it's because uNkulunkulu noma ungakhohlwa izinto usathana wenza zona. uNkulunkulu keeps the record. Ukuthi you will pay for everything. uNkulunkulu understood umnotho waseGibhithe wakhiwa ngama-Israelites. Awakazi ama-Israelites ukuphuma ashiye umnotho wawo emuva. Wadinga ukuthi aliplanje elaseGibhithe. Ngiyabona ukuthi abaphuma bezabalaza besinga igolide la beyakhona hayi ukuthi ehlanye khona idollar abazothenga kuzona. Kodwa kufanele bahambe nayo. uNkulunkulu mayesekhipha wenza ukuthi izwe likhokhele. Izwe must pay for it. For ukuglaza ngesono. Alukwazi ukukhohlwa ngesono mawusukhulula bese vele uhamba nje. There is a payment to be made. Fanele izwe likhokhe. Alibonke abalenkosi. Siphila lapho manje. Sibona izwe likhokhe. Likhokhela ukusiglaza kwawo. Ngoba alukwazi ukuma ngamandla ethu. Singabenefithi lutho. Siphuma nomnotho wethu. Mama bephuma nomnotho abangomnotho kuphela. Wayethi uFaro bayishiye ingane. uFaro wayethi abayishiye ingane. Kodwa umusi wami sente ukuthi as long ingane isele nokuya kwakho phambili uzobuya. Wayesekuhamba nabancane bethu. Njengoba sihamba nje sihamba nabancane bethu. Wasethi hayi hambani nishiye abadala. Labo gogo amadolo abo asenzima bashiyeni ngoba nizobaqhelaza nje mahhala. Okakhathi sihamba nawo. Sihamba nemfuyo yethu asishiye lutho lwethu. Yebo sema izwe alisikweleti lutho. Nathi asikweleti lutho. We can't serve the world. We can't serve flesh as if kunde sikweleta yona. La ikhona ngiphelele. Phele each for you. Ukuhlala phezu kwetshe is for your testimony. With every time when you pray umfithe ehlele. Awahlala phezu kwela. And ngivele ekhaya phansi. Ikhaya lingaziwe lingenalutho. Ngizalwa indoda yebheshu. Into nje ndethe yazi ukushaya abantu ngomsikhwili. Ubaba into yazi ukushaya abantu ngesikhwili. Athi mina mangibiza nje ngibizela abantu ngesikhwili. Ngizofika mina ngesikhwili. Hamba wena obashumayela mina ngofona ngesikhwili. Uma kufenda isikhwili, kufenda iqondisa umuntu ngesikhwili. Yabona wahambela kithi uNkulunkulu. uNkulunkulu ekujuleni kwakhe. Wahambela kithi, wafika kithi wangifitha ngiphansi. Wangifitha ngiphansi, wangifitha ngingelutho kungenagama. Wangifitha ngingahlakaniphile ngingazi lutho. Kodwa wafika wagudluza intshe. Esihlala phezu kwakhe. Manje mangihamba njalo kuvuka leyo nto ukuthi intshe kwahlala phezu kwakhe. Manje alikwazi intshe. Ngisho ngihlangana nomuntu ongaziyo, ngenhlanhla ngasethe, athi awukutheni kunjani ngisho ukuthi lo ngazi ngisavalelwe intshe. Kodwa ngisho ukuthi manje phutheni sekuxwaya inyama ngoba intshe kwahlala. Awufuna ahlale phezu lakho ukuthi phambisana la khona ngithandaze nawe. Mawuthi Nkosi ihlala phezu lami intshe susela intshe. Phambisana sakho la khona ngithandaze nawe. Asivala amehlo sesiyathandaza. Ngiyasiponsora ngesiphambi kulapho sisi phakama mntana ngime ngenyawo. Phakama ngenyawo ngiyabona phakama ngenyawo. Ngifuna ukuthandaza nawe. Mawuthi Nkosi nale lami intshe. Wena waziyo ukuthi ithelini elimphambi kwakho lokuphila. Sometimes uyaphatha nisahlangana. Isto zonke uyazi njalo namaqashwa ufika kuthiwa qedwe izona. Wena mawajoyina uTriple M uma uwanga kusasa.
ungathi uyizokufika kwakho nokungafika kuthiwa uthukulu uthawubeka isolo ukuthi usewile nayinhlanhla wemathambo yekitaba yokukholwa inkosi uJesu akuphathe ngezakhi zakhe akuyise ngaphesheya ungaziyeli akuyise ngaphesheya kuzohlatshelelwa khona. Haleluya, haleluya. Enhlanhla ungavumi le nhlahla edlule yokuba nango uginqamatshe. Nango uginqamatshe. Kini uyazi kwahluleka izangoma. Zakho maseyibaleka. Lapha kwasiyemlazi. Mawusuka kagama wehluthi bephathe bridge. Kwakukhona umuzi okwakuthi behleli makushaya u7 kuvele qhamuka amabhola omlilo. Ashisa impahla kuma wardrobe ushiya impahla kube inkinga. Sisiyafika isangoma. Nani ibhola lomlilo. Uzosha lento le ayifake la. Soshihleke senkukhu lesekhaya yabona abaleke fikele isihleke sakhe senkukhu. Baya khona babaleka bekhishwa ukushisa komlilo. One day bathatha abazana abathathu. Ngathi itsizwe ayisabusophuleka lapha. Safike sangena sahlala. Kwathi ngathi sabazana sothandaza. Sizwe la ekhaya ukuthi lihlaselwa imimoya ejijela amantshana futhi umlilo. Kwathi bafana bami bancane kabi. Uphuma ukhokho vula. Ubaleka amadoda angcolile. Aqobo siyasebenza. Neyikhwama zawo. Njengoba nifika namba ngezandla ngiphethe amabhayibheli. Asifundi ukubanga labazalwane. Sathi hayi no sizothandaza. Sahlala. Ifika ngasathi kodwa 7 o'clock ayibi late. 7 o'clock uzoqhina izofika. Hlala nje kanje nje bana 7 ifika. Zathi nasithi 10 to 7. 10 to 7. Sathi uphakeme baba. Uphakeme baba. Shaya u7 abaleka abamaminyana solo sithi uphakeme phakeme baba isimo sinje kodwa uphakeme kwathi makushaya 1 minute past 7 2 minutes past 7 3 minutes 4 minutes 5 minutes babuli but ayibakasifike late kangaka Satuphakeme no wena usukujama ukuthandaza ubhayi hayi phakamisayo kuba nasemthandazweni ngizokala i-desperation yami kanti uphakame uthi uphakeme sakuphakame atithandaze ekhathini kanti mina no phakeme ngavele ngoma ngangayinqamula nje ukuthi uphakeme ushawu 10 past 7 uphakeme 1 past 7 uphakeme 7:30 uphakeme 8 o'clock uphakeme bakubonaya kasesi sasesiphakame sathi makube njalo phakade naphakade njengoba ngasafika namhlanje ngeke asafika ngoba sishiya nophakeme thina safika kwasini lapha ngasemafumbuka kwakhona umfana omncane owayelinganiselwa la o 10 11 years
kwakusekhona ovaliant ufanele kube umuntu enkulu edriver imoto kuthiwa unodokoloshe lo mfana edriver yedwa amaphoyisa mesa kuthiwe hayi bona ngibona umncane edriver imoto athi amaphoyisa uphi umfana idlule imoto lo mfana edriver imoto ngathi mina kuthiwa khona umfana odriver imoto lapho uzozakhala imali nemoto but anisifika khona safika samnika sasifika akekho usahambile bamkhomba bathi nanga ehla ekuzana sayisithi uphakeme baba uphakeme wathi efika la ufika sesishilo sithi uphakeme sinosishilo sithi uphakeme wangena la wakhohlwa ukuthi imoto idunyiswa kanjani kwenzakalani soba manje anything that is too heavy for you yekele kuye Osami ngithandaze nami